zilwane lezi akubona abantu labo ngithi ke sinaleyo nkantolo nasephakameni liyagijima ngiyaphela impunga libashumayeza abantu bekude kodwa asazi ke mase befike phakathi kwethu noma bayambona noShembe noma bafike babone thina bayambona yena uNkulunkulu wasephakameni noma bafike babone thina ngiyafisa babone yena amen sihlangane ke bantwana bokholwa inkonzo yami uthi influenced by ukuthi bakhona ngoba angikwazi mase befikile bethi bathanda uNkulunkulu ngabaxoxele ngayo kumele ngibaxoxele ngoNkulunkulu ukuthi ke nisibona sihleli lapha phansi kwamatende nje sihlaleleni bantwana ngibona nezinsizwa ngalezi sivakashele siyabonga kakhulu liyashisa ilanga kakhulu bantwana bakholwa mhlambe ngizoba mfishane nami kakhulu kodwa kubalulekile ukuthi ngiyixoxe indaba yethu okokuqala ukuthi igama lebandla lethu yibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu ngesilungu bathi we are the Nazarites of God bachaza kanjalo mabechaza thina leli gama akuzange kwayizibongo mhlambe sihlale phansi njengoba abantu bezovula inkampani baye bahlale phansi babheka amagama enkampani yabo omunye uthi haya Mabhele Construction omunye asho lokho achama athi alifaka kwisystem i-reject system ithe kukhona nalo akuzange kwanjalo lapha abantwana bakholwa leli gama elithi singamaNazaretha kaNkulunkulu salinika uNkulunkulu uqobo lwakhe azange siyiqambe lona kuyindaba endeke ukuthi wasinika kanjani kodwa salinikwa uNkulunkulu leli gama elithi singamaNazaretha kaNkulunkulu we are Nazareth of Church of God lichaza ukuthi ukuhamba kwethu konke nokwenza kwethu konke kulawulwa uNkulunkulu akukho esikwenza ngoba sicabangele sahlala phansi sakubonisana ukuthi kule organization yethu kumele senze kanjena kumele senze kanjena konke sikwenzayo kulawulwa izwi likaNkulunkulu amen siyibandle kanjalo ke bantwana bakholwa siyibandla likaNkulunkulu siyibandla likaJehova uNkulunkulu esimkhonzayo lapha thina igama lakhe uJehova lo uNkulunkulu wasemandulo owadala umhlaba nezulu sisekulo uNkulunkulu lowo simkhonza ke singqongqoza kuyena ngoba uNkulunkulu ongapheke kweinto zonke ngezithunywa zakhe ayithumile yena isithunywa asithumele esinye esingqongqozayo kusona nguYeshua ngiyazi ukuthi ngoba abantu abaningi baqhamuka ngoline of Christ nabo abantwana laba bangamalungu ebandla iRoman Catholic Church angithi kunjalo yes siyakwazi lokho ngiyazi ukuthi igama lika enilisebenzisayo nina le ndodana kaNkulunkulu elithi Jesus onguJesu angithi nathi siyalisebenzisa kodwa ke imvama siyasimbize ngaleli gama lakhe lokuzalwa waliqanjwa uyise nonina elithi uYeshua ningamangali masithi Yeshua zobe sishashwe yena uJesu angithi yes so kodwa sesithanda ukumbiza ngegama leli lokuzalwa ngegama leli lolibo waliqanjwa uyise nonina hayi igama elahamba laguquka ngenxa yesikhathi nezepolitiki yomhlaba kuyindaba endeke nakho lokho kodwa ngiyakuveza ngoba ngabantu abafundayo ngikulandele lokho mangithi kuYeshua ngizobe ngisho yena uJesu okuJesus Christ amen so ke izithunywa zakhe ke thina uNkulunkulu esingqongqoza ngazo kuye uyena uJesu okuYeshua igama lakhe lokuzalwa noShembe ke sikhuluma nanga uShembe masikhuluma ngoShembe asikhulumi ngoShembe abangamadoda nje ayisibongo sabaShembe sikhuluma ngoShembe owumprofeti kaNkulunkulu owafika lapha phakathi kwethu asifundisa ngoJehova ukuthi sikhonze uJehova uyena ke thina owafika wabumba lobu Nazaretha ke lapha hayi wabumba wavusa ubuNazaretha lapha eMzansi Afrika waqala phansi base kuchithekile ngoba masihlela nomlando wobuNazaretha siyathola ukuthi kwakuvele kuyiyona inkolo kaJehova leyo iyayilandelwa oJohani kwaze kwafika uJesu naye wahamba ngayo leyo nkolo ekuthiwa ubuNazaretha kodwa kuthe makufika inkolo kufika bezizwe beyichitha inkolo kaJehova base belizonda leli gama elithi Nazareth base besiqamba amagama abo njengoba namhlanje ke amagama engaka kodwa ngizama ukuchaza ukuthi ubuNazaretha akusilona igama lebandla kodwa igama lenkolo yasezulwini elichaza ukuthi lo ungumuntu namhlanje ompilo yakhe yonke uzinikele kuJehova incazelo lesibili leyo yokuthi ubuNazaretha mayithi umuntu ngiyiNazaretha usuke ichaza ukuthini usuke ichaza ukuthi mina sibani
impilo yami yonke ngiphila ngokuthi ngiyinikele kuJehova. Akukho engikwenzayo ngokwami, ngenza konke uJehova athi angikwenze. Bayibethi ngesilungu is one whose whole life is dedicated to God. INazareth. Ma ubuntu ebuza nje ukuthi yini iNazareth, ungasho ukuthi ibandla lakwaShembe namhlanje. Uthi ngiyiNazareth mina. Lokho kuchaza ukuthi my life is fully dedicated to God. Kuphela. So ibalulekile leyo ncazelo ngoba mawumuntu ethi ngiyiNazareth, hawu nawu ibandla lakaShembe. Cha, akunjalo. uShembe yilo umprofeti Isaiah Shembe omvuseleli wobuNazareth lapha eMzansi Afrika. Okuyena owathi mawubuNazareth sebuchithekile sebaqedwa kwafika imissions asifundisa izinkolo zonke ezikhona wayesena sebuvusa ubuNazareth. So ibalekile leyo ncazelo ngoba nabo ubuNazareth asebuhlukene kaningi ngenxa ukuthi abantu abamnyama banalo bhadi lokuthi izinto zabo ziyayizithi manje ezane emadlana encane bese bemkhohlwa uNkulunkulu bese bebuka imali. Angikho ke kulokho ipolitiki yasemhlabeni leyo. Kodwa ngichaza ukuthi thina njengamaNazaretha kaNkulunkulu siqonqoza uNkulunkulu ngezithunywa ezimbili okungumprofeti uIsaiah Shembe nendodana yakhe uYeshua esebayiqamba bathi uJesus Christ. Amen. So ke ngenzela ukuthi esikoleni uma benibuza ukuthi kade nihambile niyokhonza kuleli bandla lakwaShembe nithi cha silona ibandla laShembe leliyana amaNazaretha lawo esiyowakhonza kona kaNkulunkulu. Akathi awuyini manje iNazaretha bese nithi iNazaretha umuntu ompilo yakhe yonke uyinikele kuJehova. Is one whose whole life is dedicated to God. It is very interesting. Wonke umuntu uyafisa ukuthi hawu impilo yomuntu oyinikele kuJehova kenziwa kanjani umuntu enikele impilo yakhe kuJehova. Asifundeke incwadi. Ngasingafunda nesilungu namhlanje niphethe lesilungu. Phela labantu bakhuluma isilungu laba sifike nabo. Kodwa kuthiwe bayasiza isiZulu. Incwadi kaNumeri 6 kusukela kuverse 1. Numeri 6 sikhuluma ke manje ngomNazaretha ke from the Bible ukuthi nansi lento esithi izinkolo kaJehova ifunde nkosana. uJehova wakhuluma kuMose wathi isho kubantwana bakwaIsrayeli uthi kubo nxa wesilisa noma wesifazane enza isithembiso esithile isithembiso somNazari ukuzahlukanisela kuJehova uyakazahlukanisa newayini mana funa sihambe kahle. Uma umuntu ezinikela esifungweni sokuba yiNazaretha ngesiHebheru bathi Nazir ngesingisi bathi Nazareth ngesiZulu sithi amaNazaretha. So ke ithi ke lencwadi yeBhayibheli uma umuntu ufuna uba yilolu hlobo lomuntu whose whole life is dedicated to God wenzani khona into azehlukanisa nazo yini yokuqala uyazahlukanisa newayini. Umuntu oyiNazaretha noma ompilo yakhe yonke uyinikele kuJehova uyazehlukanisa newayini nophuzo linamandla nogologolo laba abadakaya asiphuza utshwala angaphuza uvinika wewayini nakho kuyivinikana lokho okukhandwa ngeenhlamvu lezi zama grapes lokhu nakho asikuphuzi novinika wophuzo linamandla nakho konke lokho asikuphuzi angaphuzo kwezithelo zomvini hamba nayo futhi angahli izithelo zomvini ezimanzi nezomileyo. Zonke izinsuku zobuNazari bakhe akayikudla lutho lwenziwe ngewayini lezithelo zomvini kusukela ezimbumbulwini kuze kufike emakhasini. Zonke izinsuku zesithembiso sakhe sobuNazari kungasondela impuco ekhanda lakhe. Yes, ngifuna leyo ndawana ke futhi. Ngifuna leyo ndawana ukuyicacisa. Malithi iBhayibheli umuntu esempilo yakhe yonke uyinikele kuJehova akabe saligundaka ikhanda nanso inkinga. Ithi ke ngolimo olukhulu lapha eBhayibhelini akusondela impuco ekhanda lakhe. Lokho kuchaza ukuthi asisagunde ekhanda njengoba nisibona singagundile nje hayi ngoba kuyistyle ngoba sekukhona ungagundi namhlanje kuyistyle thina ngalezi zinwela style sidumisa ngazo uJehova. Amen. Kusho incwadi yeBhayibheli ukuthi mawufuna ukuba yiNazaretha beka lezi zinwele zakho ngoba usuzahlukanisela uJehova wena. Amen. Amen. Ozanayo ke futhi. Uyakuba ngcwele zize ziphelele izinsuku azahlukanisa ngazo kuJehova. Uyoba ngcwele lo muntu uzeziphelele izinsuku ezahlukanisa ngazo kuJehova. Avume isihluthu sezinwele zekhanda lakhe sibe side. Avume inwele zakhe zibe zinde. Zonke izinsuku engumNazari kuJehova akayikusondela esidumbini. Ngabe ke usuyinazarethe awusondele esidunjini. Kodwa kuyenzeka ngenxa ukuthi phela kuyenzeka kushonwe ekhaya buse umthinta umuntu oseshonile. NjengamaNazaretha ke umprofeti lo
Isaiah Shembe wasibekela abantu esithi makwenzekile ngebhadi sathinta isidumbu bese siyohlambuluka kubo nangomhlambululo eceleni kwami ukade ukuthi makwenzeka ngiphoqwa isimo ukuthi ngithinta isidumbu ngoba ngisemncwabeni sinezihlobo zethu ziyashona mase ngisithintile isidumbu bese ngigijima ngiza kuyena ngithi baba wami mhlambululi sengithinta isidumbu njengamanje na bese ngihlambulula ke bese ngiqualify ukuphinde ngene esontweni amen so ilokho abantwana bakholwa engithi inkosi kubusise so ngikhuluma lezi zinto ngoba angifuni uma nifike esikoleni benibuza noma mama uzonibuza ukuthi yini enifundile namhlanje so angizukushumayela namhlanje ngizofundisa kuphela ngizoba uthisha angizukwenza inkonzo eyintshumayelo ngoba kubalekile ukuthi ma sikhuluma indaba kaNkuluNkulu sifundise kakhulukazi kubantwana abancane ibe isikole ngoba kusasa lento izophela ma izohlala kuthina sichaze ngemizwa sichaze sakuyishumayela sichaze sa influenceka mhlambe ngenxa yothanda esesinalo kodwa kufanele ngasikhumule zonke lezo impahla sifake impahla zokufundisa sibe othisha sifundise lento kubantwana bakhula abantwana bayiphathe kahle lento ibe yinhle lento babe baningi abantu abayinikele kuJehova babaningi abantu abangamaNazaretha kaNkuluNkulu babaningi abantu abazodumisa uJehova ngendlela athe yena ufuna ukudunyiswa ngayo amen Ngikho leyo ndaba ke bantwana ngenzela ukuthi ngiphendule yonke imibuzo enizoyibuzwa ngabantu uma nibaxoxela ubeni lapha kumaNazaretha kaNkuluNkulu lapha ke singamanatha kaNkuluNkulu nguvezile ngisaqala ukukhuluma ukuthi sikhonza uJehova yedwa sinqonqoza kuyena ngezithunywa zethu okunguprofeti Isaiah Shembe noJesus Christ owaziwa ngegama lakhe ukuthi nguYeshua siyokuchaza lokho ngelinye ilanga kuyindaba ende ngeke ngiqhube nale nkulumo njengoba ke ngithi sikhonza uJehova yedwa akukhona lokho ukuthi ngiya exaggerate noma mhlambe ngithanda ibandla lami mhlambe ngizofuna nivulele yancwadi ingubo ezimhlophe ngoba abantu bemfika athi hey laba gqoke ezimhlophe bese kungazi kulezi ingubo ezimhlophe sigqoke noma ziyi-uniform ngoba amabandla mayisekhandiwe ayayikhanda ama-uniform njengeyikole ukuthi lapha ebandlani lami umfundisi mayisemile njengoba ngimlapha nje bese lapha ebandleni lami ngiyawuthanda ublack ngumuntu othanda ublack mina bandla lami sifaka ublack omunye athi ngiyawuthanda ugreen omunye athi ngiyawuthanda ured omunye ngiyawuthanda umaroon ayikho imbali engekho abantwana bakholwa endlini emandlini zamasonto kodwa ngoba ngithe thina siyibandla likaNkuluNkulu akufanele sifake ingubo uzothi uma usuyifakile uma umuntu ekubuza ngayo ubusho ukuthi ayikhala ethandwa umfundisi wami le ufumlamba fundani ngifuna ukuthi lezi incwadi zengubo emhlophe sifunde mhlambe noma sesibe mbili zikhona lapha kusambulo ngoba kufanele bese bethi manje why bagqoka ingubo ezimhlophe laphana kodwa umfundisi wakhona ubegqoka okuhlaza kodwa ke le eyokuthunywa lena ukuthi ngisebenzise kaNkuluNkulu ngingumfundi ohambisa izwi likaNkuluNkulu noma senginikiwe le yokuthunywa ukuthi ngikhuluma indaba kaNkuluNkulu kodwa ngaphansi kwayo iba khona le yesivumelwano emhlophe efunwa uNkuluNkulu amen lena yokuthunywa lena yokusebenza funda nkosana incwadi kaDaniela isahluko sesikhombisa ivesi lesishagalolunye phakamsizwa nguso Daniel chapter 7 from verse 9 Ngisabheka wabekwa izihlalo zobukhosi wahlala umdala wezinsuku izambatho zakhe zazimhlophe isikele incwadi ngathi ngisabheka kwakusho uDaniel ngathi ngisabheka ngase ngibona kuhlala umdala weinsuku ubani umdala weinsuku uNkulunkulu omdala weinsuku uNkulunkulu lithi iBhayibheli wathi uDaniel esembonweni wayesebona kuhlala umdala weinsuku enze njani wahlala umdala wezinsuku izambatho zakhe zazimhlophe njengetshe lezi imbatho lezi ezimhlophe lapha noNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ufaka zona ezasezulwini akuzona impahla engithe mangimlapha ngase ngiba ngithanda ikhala ngathi ngiyawuthanda uwhite kuzokwenza sibonakale noma sihlele park sibonakale kahle cha we are not inspired by ukuthanda amakhala lapha sihlangene ngani ngeingubo zasezulwini ngeingubo kaNkulunkulu
ngisho ukuthi ke manje bona abanye befaka ured, abanye befaka ublue, abanye befaka umaroon, nazi ukuthi kodwa lela bandla lama Nazaretha kaNkuluNkulu esiye kulona lifaka izingubo zasezulwini. Isambulo 7 verse 9. Emva kwalokho ngabona bheka-ke isixuku esikhulu ebesingenakubalwa muntu. Sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu nezilimi simphambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwewundlu sembethe izingubo ezinde ezimhlophe siphethe amahlamvu esundu ngezandla zaso. Qale phansi ngifuna sihambe nayo ngoba khona izinto engifuna ukuyicacisa la. Incwadi yesambulo chapter 7 kusukela verse 9. Emva kwalokho ngabona bheka-ke isixuku esikhulu ebesingenakubalwa muntu sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu nezilimi simphambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwewundlu sembethe izingubo ezimhlophe ezinde siphethe amahlamvu esundu ngesandla saso. Nkosi kubusise. Niyayizwa le ncwadi? Ithi ngabona isixuku sezizwe nemindeni simi phambi kwesihlalo sobukhosi. Isihlalo sobukhosi ke isihlalo sikaNkuluNkulu leso. Lemndeni ke nalezi zizwe zazimi lapha phambi kwesihlalo sobukhosi zifake zona lezi ingubo ezimhlophe. Bephethe ke namasundu ngesandla. Lezi ingubo lezi incwadi ngifundela ukuthi nazi ukuthi lezi ingubo ezimhlophe esizifakile zisho ukuthini. Ngoba ngabantu abangakaze babe eManazaretheni kodwa niyawathanda. Ngifuna namhlanje nithande senasi ukuthi bayini laba bantu. Bahlangana apha neBhayibheli, iCult or inkolo na, or iculture nje or yini. Namhlanje ke ngiphendula leyo mbuzo ukuthi siyibandla likaNkuluNkulu. Ma umuntu elapha usuke umuntu othanda uNkulunkulu ngempela. Ayikhona incwadi yengelosi lapha. Ethi yafica kale thuneni embethe kumhlophe lapha koMathewu kodwa ilungile singasayifundi. Nengelosi liyana mase kuginqwitshe ngesikhathi beqhamuka lapha na ekseni bezobheka isidumbu sikaYeshua esithe sinelungelo lokumbiza ngoJesus. Ngikhathi befika lapha emasangweni bafika babona ingilosi emesangweni yembethe ingubo ezinde ezimhlophe zona lezi ingubo. Ngisho ukuthi ke ningabi nokudideka nizazi ingubo ukuthi ezulwini igqokwa kanjani. Zinjani ingubo zasezulwini. Nazi ukuthi uma umuntu ekhonza uNkulunkulu impilo yakhe ayinikele uNkulunkulu. Ngiyazi ezikoleni, ngiyazi emhlabeni kuthiwa uma ukuze ube muhle kumele ugunde because uma ungabe uinwele you are not clean. But that is leyo nto leyo indlela kaSathane leyo ukuthi abantu bephula izivumelwano sabo noNkulunkulu ngoba ngokwasemhlabeni thungcolile mangabe uneyinwele ungagundi kodwa ngokukaNkulunkulu uthi uNkulunkulu muhle ma uneyinwele zakho. So you choose. Kodwa ufuna uba ngowabantu bomhlaba bakuncome bethi umuhle noma ufuna ukunconywa uNkulunkulu athi umuhle. So you choose. Kuleli bandla ke lamaNazaretha kaNkulunkulu sikhetha lokho kushiwo uNkulunkulu ngoba siyibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ngithe impilo yethu yonke is fully dedicated to God. Ayikho into esiyenza ngokucabanga. Njoba ngiguqe lapha nje ngicabanga ngoba nginasi isizathu sokucabanga. Ngoba ngikhonze ngilandela inkolo ebhalwe phansi, wayibhala uShembe phansi, wayibhala uNkulunkulu ngezithunywa zakhe eBhayibhelini. So asikho idingo sokucabanga ngoba ikhona imanual. Angizange ngihlale phansi ngicabanga ukuthi sizogqoka ukhalo njani. Inwele siyigunde sizenze njani? Siyinciphise cha ngizoya eBhayibhelini ngithi ithini imanual. So ilokho ukuthi ke namhlanje sezimbili izinto enizaziyo. Seniyazi ukuthi ubuNazaretha siyibandla lamaNazaretha. Seniyazi manje ukuthi ukuthi uNazareth kusho ukuthini. Seniyazi manje ukuthi njengoba singamaNazaretha nje sifaka ingubo ezimhlophe. Lezi ingubo lezi ezasezulwini ezikaNkulunkulu asizange sayicabanga sayinikezwa uNkulunkulu. Into ebalekile kwaze sethi mabe nibuza ukuthi benivakashele ebandleni la kwaShembe basibiza kanjalo. Mhlambe nani benisibiza kanjalo. Kodwa manje seniyazi ukuthi asilona ibandla la kwaShembe, siyibandla lamaNazaretha. Siyibandla lamaNazaretha nje sidumisa inkolo. uShembe sihlangana naye ngokuthi uyena obe umprofeti lapha eMzansi Afrika ovuselela ubuNazaretha. Amen. Bese baphela ubuNazaretha bese kuyinto engasekho. So kubalekile lokho bantwana ukuthi ngichaze
isigaba sesibili ngizwile ekseni umama ukuthi uqale wanihambisa ukuthi niyo ukuze niqualify ngoba ngapha nihleli khona kuhlala abantu abasayigcinile njengoba nje noma wena esiqinisekisile namhlanje ekseni wathi ngibuya khona ubavuse ngomnyama wabasale efuna ukuqinisekisa lokho kodwa ke bengakuthunywa ngayimini bekwenza ngothando ngizoxoxa ngikhululeke lezi indaba zami engizoyixoxa manje njengoba nihleli ngapha nje ngoba ningamakhosazana inkosazana ke igama lelo osafe salinikeza uShembe wathi ma umuntu wesifazane eyiphethe kahle engahambi enza izinto ezenziwa abantu abadala ngoba ma usukhonza uNkulunkulu sibekela umthetho uNkulunkulu wathi owesilisa noma wesifazane akayihlanganisi neindaba zabantu abadala sebeganene mangabe ngakashadi thina indaba yokuhlangana mhlambe noma ngokuhlangana lokho abantu besilisa nabesifazane sihlangana nakhe emshadweni ngoba singabantu bakaNkulunkulu ma sihlangana nabantu besilisa noma abantu besilisa behlangana nabesifazane bengakashadi benza isono niyayizwa leyo nto ibalulekile kakhulu leyo nto ukuthi njengoba siyigcinile nje intombi lapha ziyigcinile nazo ezinye seyimpozile ziyigcinela ukuthi kuyisono ukuthi ma umuntu wesifazane uyihlanganise nomuntu wesilisa ningashadile kuyisono ukuthi umuntu wesilisa uyihlanganise nomuntu wesifazane ningashadile kuyisono lokho njengoba sithe siyibandla elamaNazaretha okungabantu abampilo yabo yonke izinikele kuJehova kubalulekile kakhulu ukuthina lokho asiyenzi into mangabe isono amen ngisho ukuthi ke ngixoxela leyo ndaba ngoba omunye umuntu uyayigcinela ukuthi ngifuna ukuthi mase ngigana kube nje lapha sizigcinela uNkulunkulu ngoba singamaNazaretha kaNkulunkulu sizigcinela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngoba akakufuni lokho ukuthi sikwenze so noma imizimba yethu noma abangani bethu bengathina esikoleni bathi hayi akunankinga thina sinenkinga ngoba uNkulunkulu unqabile ukuthi sihlangane wathi lezi intombi lezi azigcine mhla sinikela kubakhwenyana endlini kaNkulunkulu sithi namhlanje lona umfazi nendoda bephilile bephiwe beyigcinile emntombini babo nasemsizweni babo yilapha khona ke ekuyokwehla khona isibusiso sokuthi bathola abantwana abayobahlonipha abantwana abayokhonza uNkulunkulu ngoba nabo bakwazile ukuyigcina amen kubalekile lokho bantwana ukuthi ngixoxe ngoba uShembe owafika nomehluko owafika wehlukanisa wathi inkosikazi ayihlale ngapha wathi insizwa ayihlale ngapha wathi intombi kayihlale ngapha so akukho ukuxubana okukhona endlini kaNkulunkulu akukho ukuhlangana okukhona ongaseyona intombi siyamcuphisa lapha eceleni komama ahlale eduze komama bakhe bamgade bamkhulisa ukuthi noma mntana amselenzekile iphutha kodwa manje na akufanele umntanami buthi uhlale esonweni phuma manje esonweni ngene endabeni kaNkulunkulu buthi uyiphatha kahle ngomthandazo wethu singonyoko sikukhulisa siyophinde futhi sicelele uNkulunkulu ngoba uyigcinile ubuthi uthola umyeni hayi ngosuhleli ngalo suku sukhululiwe ukuthi ke ngoba vele sengomama sekufaneleke vele ngibe umama cha uhleli lapha uhlalela ukuyisola ukuthi inkosi nginyathele emeveni nganyathela iphutha nganyathela isono nampo mama lapha bangigonile ngiyacela inkosi lesono ngisinyathele ngabe ngisasinyathela awuthi umuntu uhleli ngale komama usukhishwe ngapha ngenxa yephutha elenzekile bese uba umama mosungale ufika ube umuntu oyisolayo ngalena ocela uNkulunkulu ukuthi ngiyacela inkosi ukuthi ngabe ngisawanyathela ameva engiwanyathelile ngabe ngisalinyathela udaka engilinyathelile amen ixoxa lezo ndaba bantwana zibalulekile ngoba ziyamgcina uNkulunkulu phakathi kwabantu ngoba ikhona ingozi yokuhlala seniyibandla kodwa ningasenayo uNkulunkulu uqoza lezo zinto ukuhlangana endlini kaNkulunkulu ukuxubana uNkulunkulu uyehlukanisa zonke izitsha zihlala zima ngono nina bazo ngiyanixoxela ke bantwana ngizoxoxa nje kusesigabeni sokuqala ngizodlula mhlambe manje nibuya ngizokhuphuka ke nami ngezigabeni ezinye elandelayo okwamanje bengisafuna niqonde nje indaba yethu ukuthi singabantu abanjani ningathi abagundi laba bantu banenwele abayithandi laba bantu kusho njalo kuthiwa siyithandi kusho abantu bomhlaba kodwa seniyazi manje uma besho njalo nina thina lo siyenzela uNkulunkulu
bazoshoke bathi bafaka lezi ingubo ezimhlophe bayimboze kube nje seniyazi ukuthi sifaka ingubo zasezulwini. So ke kubalekile lokho. Ngiza lapha ke ukuthi ke kubaleke kangakanani ukuhlala uyiphethe kahle, ukuhlala uyimisele, ukuhlala uyiqoqile mangabe uyintombi yakweni. Kubalekile lokho ukuthi sikhulume ngakho ngoba omunye uhamba endleleni ngake ngaxoxa neyinsizwa yangapha ngakithi yakho ngiyangidabulisa kakhulu. Yashonelwa ke yahanjelwa emhlabeni ingoduso yaye siyilobolile. Awukangiphatha kabi lokho mangikuzwa. Sengithi ke mina kuyona emva kweminyaka nje imfowethu phela kofuna uphinde uzame ukuthi ugano. Ngithi ke kuyona uye nasemhlangeni uyobheka intombi laphana emhlangeni siyaxoxa nje. Ithi yona eyintuli ngiyafisa ukuya lapho. Kodwa inkinga yabantu engificana nabo lapho bayiphethe kahle kodwa abazi bayiphatheleni kahle. Mhlawumbe siyaphela iminyaka e10 mhlawumbe u15 endoda yangitshela kodwa ngizange ngize ngikhohle. Yangikhathaza kakhulu. Ithi ngiyafisa ukuya emhlangeni ngiyothatha umuntu njengoba ungiyala ntuli kodwa inkinga labantu abayiphethe kahle laphana abahamba umhlanga bayigcinile kodwa abazi baziphatheleni kahle. Iyabona ebhlungu kanjani le? You go through a lot. Uyavimba, uyavikela isibaya sikayihlo, uyasibiyela kodwa uthi umuntu okubukayo akazi lo muntu ukuthi uyiphatheleni kahle. Njengoba namhlanje ke senine impendulo ukuthi niziphethe kahle ngoba uNkulunkulu uma intombi sayigcinile untombi bayo ingcwele. Nizigcinele ubungcwele. Anisigcinele ukuthi mhlambe umhlaba. Anigcinele umhlaba unibone. Nigcinele ukuthi ningcwele, nihlala endaweni ezihlukile nje uNkulunkulu enibeke lapha eceleni nje nodwa, unibeke ngoba ningcwele. Unibeke ngoba nithanda nizitsha zakhe ezinhle. Zikhona izinto esingasaqualify ukuyithinta thina kalula. Kodwa nina ngoba nigcinile, ningcwele, nithinta zonke izinto ezingcwele. So ke ningayeki ukuyiphatha kahle, niziphathele kahle uNkulunkulu. Ningayeki. Bakwenzeka ngelinye ilanga. Intombi zalinda umyeni. Zalinda umyeni. Zalinda lezi intombi. Zihleli laphana bathi zazi 10. Ngiyayazi yonke le ndawo. Ngizoyixoxa ngigijime. Zahlala lezi intombi zazi 10 zalungisa konke. Zaphatha zonke izinto zazo. Ziyahamba lezi intombi zithi zilinda umyeni. Wafika abantwana basekuphamela umyeni. Uthe umyeni mayisefikile kwase kumemeza izwi phakathi kwamabili seyizeza lala intombi ngenxa ukuthi isikhathi besiside lokhu ilindile ukuthi umyeni uyangena zaze zozela intombi zalala zonke endlini zazumeka zafica ubuthongo. Zithe mase yilele lezi intombi seyizumekile wayesiyafika umyeni khuluma ngeintombi wayesefika umyeni qathatha zavuka zonke intombi zanyakasana hey vuka usefikile umyeni vuka hayi sivukeni usefikile umyeni zaseyithatha sezilungisa ziya kumyeni phela. Bathi ke phakathi kwalezi intombi kwakhona ezisihlanu ezihlakaniphile, kukhona ezisihlanu 5 eziziwula kanjani. Eziziwula ilezi engaphathanga amafutha enele ukuthi makwenzeka kufika isikhathi sokulinda umyeni efika mhlawumbe emva kwesikhathi amafutha eziwaphethe lapha ezibanini zazo zibe isakwazi ukuba ibanza zokukhanya. Lezi ezinye zaphatha amafutha amancane zathi hayi ngizophatha amancane mina amafutha alingene lawa. Zathi mase ivuka zavuka izibani zazo sezicimile zanyakazisa lezi ezinye zithi sitheleleni nathi amafutha ethu sitheleleni. Zathi lezi ngeke nathi siphatha amafutha alingene thina. Kwakusho intombi ezazi igcinile zibulondoloze wonke amafutha zilondoloze yonke ubungcwele bazo zagcina bonke baphelela. Kwathi makufika umyeni zaqualifya ukuyoma phambi komyeni. To qualify you need to be ready. Ngayo yonke into ukuze ubungcwele bakho bugcine. Ungafana lezi intombi ezisihlanu ezinye ezathina amafutha besiphethe into encane. Zase ziyacela kulezi ezinye sicela usiphe amafutha ngicela nisiphe zalezi ezihlakaniphileyo. Ngize lapha ke ngoba ngifisa nibe lezi intombi ezihlakaniphile.
lezi ezohlala ilundile ethi uNkulunkulu ethi ngifuna lokhu ithi khona baba, ethi uNkulunkulu ngifuna lokhu sithi khona baba, ethi usakugcinile untombi bakho ithi khona baba, ethi uNkulunkulu usahamba kahle endleleni yami ngisakugcinile baba, usabahlonipha abantu abadala, yebo ngisabahlonipha baba, usayithoba na, usagqoka ngendlela yini efanele ngoba imizimba yethu lena ingamathempeli. Ingamathempeli. Asigqoki noma kanjani. Asigqoki noma kanjani. Ngifundisa lokho ngoba ngifuna niphatha amafutha enele. Kungenzeki iphutha nithi manivuswa thi umyeni usefikile okuNkulunkulu ngoba ngithe nje baniphethe kahle nisiphathele uNkulunkulu. Umyeni esimlindile nje basilapha nje sonke silinde uNkulunkulu. Lezi ihluthe isekhanda simi nazo lapha silinde uNkulunkulu. Lezi ingubo ezimhlophe zasezulwini esizifakile simi nazo lapha zingamafutha nazo esilinde ngazo uNkulunkulu. Kubalekile lokho ukuthi niphathe kahle, niphathele uNkulunkulu ngoba kungcwele. Ayikho into eniyothi mangabe nicela uNkulunkulu manje igcinilanga nenzele yona. Make no mistake, umhlaba uyasho ukuthi I am 21 years manje I'm 16 years akubali unyaka. Ziphathe kahle koze uNkulunkulu akunikeze umyeni ngokwasemhlabeni uhusband oyofika bese ehlangana nabazali bese sinikhipha ngengalo ngiyobe ngikhona nami. Amen. Ngiyobe ngikhona ngisenqoka indaba yenu ukuthi lezi intombi zafika lapha zathi ithanda uNazarethe mase niyogana ngoyixoka le ndoba siyagana lapha thina. Siyagana lapha. Ngixoxela ke ngokuyiphatha kahle ngoba ngishawa amazwi le yansizwa. Eyikholwa lensizwa lona iNazarethe. Kodwa mangithi ngiyayirefer ngisixoxa nje nayo ithe ngiyacabanga nokuyemhlangene kodwa labantu abasemhlangene abazi bayiphatheleni kahle. Yangihlupha kakhulu lena. Ngathi usho ukuthini? Njengoba ngutshela nje. Njengoba ngutshela nje abazi. Ngisho ukuthi ke intombi ezomhlaba engakholwayo ziyayiziphathe kahle ukujabulisa abazali kuphelele lapho. Indaba yazi iphelela lapho. Kodwa yena indaba ayipheleli lapho. Yena indaba bathi bejabulile abazali bese kujabula uNkulunkulu. Ngoba nanzona intombi zomhlaba manje ngoba ngithe manje ufuna uba amaNazaretha impilo yeni yonke ninikela kuJehova niba ngabantu bakaNkulunkulu. Mani memeza nithi inkosi nakho ngihlupheka kusabela uNkulunkulu. Isho ukuthi ke ngizoninika amafutha enele. Ngizoniphathisa amafutha ukuthi ma umyeni efika ningavusi lezi zintombi ezisihlanu ezihlakaniphile senicela amafutha. Nibe kulezi ezisihlanu nezihlakaniphile enzobe ninqaba namafutha enu. Nithi cha thina sayigcinela uNkulunkulu. Thina zange sangena lapha azange saphuza thina utshwala sigcinela uNkulunkulu. Azange thina sihambe sigqoka siveze imizimba yethu ngoba ingamathempeli kaNkulunkulu lemizimba. Sifihlile lemizimba sifihlele uNkulunkulu. Anizange nina yonke lento eyenziwa abantu bomhlaba anizange niyenze ngoba ziyayenza intombi ezinye noma iphila ngoba suke zenzela abazali. Nina ningakwenzela abazali nenzela uNkulunkulu. Ningayikhohlwa leyo ukuthi yonke into eniyenzayo ayidlule esigabeni somzali iye uNkulunkulu ukuthi uthini uNkulunkulu ngalento ngoba uNkulunkulu othe lo mzimba uyithempeli lami. Umzali ugade lo mzimba wakho ugadela uNkulunkulu. So indaba yakhe ayingapheleli la ngoba amafutha azongenele. Uzawufika laphana bese kuthiwa amafutha waseneli ngobani akekho endleleni ochazayo ukuthi njengoba kunjena nje kungani simele lokho kubantwana bakhona. Amen. Simele lokho. Angani noma kuzoba kuningi yini. Kodwa nibancane niyakwazi ukubamba izinto eziningi. Angibuka isikhathi. Ningabantu abancane. Oh, ake ngiphinde nginihlefulele. Kubalekile ukuthi nginazise. Angiqhubeke nayo le yokuyiphatha. Ngoba mhlambe ibaleke kakhulu nayo. Kodwa mhlambe ngaqhubeka nayo ngichazele yokuthi ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi amabandla amaningi enwajwayele akhonza ngeSunday akhonza ngeSabatha. Ukuthi iSabbath day or iSaturday. Mhlambe nakho ufuna ngixoxele khona ukuthi kukuze kanjani ukuthi sigcine sihlangene la ngeSaturday singahlangananga nathi njengabanye kusasa. Mhlambe lokho kubalekile ngoba kuumehluko omkhulu. Awukho umehluko ongadlula ukuthi insuku zehlukane zento.
So ke ubalekile lo mehluko ukuthi ngiuchaze kunina ngoba ningabantu abakholiwe. Ngiyazi umama wenu uyimember nelungu eliqavile enkonzweni yamaRoma aKatholika. So ke mhlambe okunye ngizokubona ngefana. Ngiyaxoxana nokholwa kunento evele ngivalela emphinjeni. Mhlambe ke kuzondida ukuthi hawu yini manje labantu beyingubo ezimhlophe lezi kaNkuluNkulu bese bona bengakhonzi ngeSunday bona bekhonze Saturday. Ngizoxoxa indaba yethu ukuthi sihlangane kanjani ne Saturday nothi Sunday. Okokuqala mhlambe sizofunda incwadi ka Exodus 35. Kodwa ngizoqala ngaye funda nayo mla. Incwadi Imemeze ngizokulekelela. incwadi kaLuka wesine. Isahluko se Luka chapter 4 verse 16. Wafika eNazaretha lapho wayendliwa khona. Ake ngichazeke sihambe nawe. Le ncwadi lekhuluma ngoJesu. uJesu lona ofike eNazaretha lapho wakhuliswa khona. Uyafika ke njengamanje yena ke uJesu ufike eNazaretha ayikhobeke nayo ke emlambo. Wangena esinagogeni ngosuku lweSabatha njengokwenza kwakhe wasukumela ukufunda. Wayesengena esinagogweni ngosuku lweSabatha wasukumela ukufunda. So niyamuzwa noJesu naye wayehamba enzani emathempelini noma bathi amasinagogo wayengena ngolosingaki wayengena ngamaSabatha. Ithi incwadi wasukumela ukufunda ngosuku lweSabatha njengokwenza kwakhe. Wasukumela ukufunda encwadini yomthetho esinagogeni ngeSabatha njengokwenza kwakhe. So leli Sabatha leli esiligcinayo njengoba sisikhonza ngeSaturday nje singakhonzi ngeSunday ingenxa ukuthi uJesu naye wayekhonza ngani ngeSaturday. Niyayizwa leyo nto? Ifunde. Incwadi yezihlabelelo zamaNazaretha uverse umthandazo weSabatha uverse 13 no14 noma ihlabelelo endala uverse 3 no4. Mesabeni uJehova izulwane ngezizukulwane. Mesabeni uJehova njengoba sihlangane lapha nje sizokwesaba uJehova. Nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova inceke yakhe uMoses. Bese nigcina yonke lemithetho yakhe anibhalela yona ngenceke yakhe uMoses. Ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Hamba naye. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yenu. Akasoza nekhisela isibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Nkosi kubusise. Funda. Exodus 20 kusukela verse 8. Khumbula usuku lweSabatha ulingcolise. Khumbula usuku lweSabatha ulingcolise. Izinsuku eziyisithupha uyasebenza wenza wonke umsebenzi wakho. Mase kudlulisa kwezisithupha uyoyenza yonke imisebenzi yakho. Kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu usuku wakho. lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Inkosi qhubeka. Awuyikusebenza umsebenzi ngalo. Asisebenzi basilapha nje sihleli lapha nje asisebenzi ngoba usho uNkulunkulu ukuthi asisebenze imisebenzi yethu esiyithandayo sihlala lapha sidumise yena kuphela. Wena nendodana yakho nendodakazi yakho. Thina namadodana ethu namadodakazi ethu njengoba nilapha nje namadodakazi ethu sikhonzana noJehova ngoba kusho yena ukuthi ngalolu suku lolu aniyukwenza imisebenzi yenu niyodumisa mina. Nencekukazi yakho. Nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho. Yebo. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle. Nakho konke kukho waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lweSabatha walingcolisa. Exodus. Nkosi asingayifundi zonke kulungile. Kuzoze silahlekelwe into engifuna ukuyikhuluma ngoba kufanele sazi ukuthi sikhuluma ngani la. Because uzothi umuntu nami iSabatha lami Sunday. Nami iSabatha lami abayathi iSabatha lakhe umsombuluko. Omunye athi iSabatha lakhe ilele, omunye iSabatha lakhe ilele. Ngifuna ukungena lapho ke phakathi ngoba ngixoxela izingane zesikole emfundisi wenkosi. Sivakashela amakhosazana lapha asuka ebandleni Roman Catholic Church. Asivakashele. So ngiwaxoxela ke emfundisi ukuthi ke singamaNazaretha ke thina kaNkuluNkulu.
siyizwi likaNkuluNkulu sikufuna kaNkuluNkulu. Yonke into esiyenzayo ngibaxoxela nje bangimlapha nje angicabanga ngoba sikidingo sokucabanga. Mangime lapha mina ngithatha imanual bese ngenza lokho uNkulunkulu akushoyo. Ngiqale ngabaxoxela ngeingubo ezimhlophe esizifakile. Kulezi ingubo ezimhlophe esizifakile akuzange kwakuthanda ikhala. Ngase ngifundile incwadi ezimbili eyisho ukuthi ezulwini phambi kwesitalo sobukhosi kugqoka ingubo ezimhlophe. Sebeyazi namhlanje ukuthi ingubo kaNkulunkulu imhlophe. Ngedlula ngabaxoxela ukuthi noma sibizwa ngebandla lakaShembe kodwa asilona nje ibandla lakaShembe. Sihlangana noShembe ngoba uyena umprofeti lapha eMzansi Afrika owafikayo wafike wavuselela uNazaretha basemandulo. uNazaretha ngase ngibachazela ukuthi iNazaretha umuntu ompilo yakhe yonke uyinikele kuJehova. Ngase ngithi ngesilungu the Nazareth is one whose whole life is dedicated to God. Nizwile nje yonke lento ngisho. Ngiyarecap manje. Kontisha uma irecap. Ngangamuze safundisa. Ngangimuzwa mase recap ke sesho konke akufundisile. Ngangiqala lapho ngibhaleke ngithi hawu bengayizwa ngake le. Ngenzela lokho ke nami. Ngiyakudaba ngoba nibhali phansi. Ngizoyikwazi into ukuyibamba ngekhanda yonke. Nizame ngoba ibalekile ukuphila kwenu. Sengibaxoxela ke manje ukuthi ke isigaba ke silandelayo sokuthi ke khona leli isabatha esihlangane ngalo. Khosa ngifuna behambe beyibuza ukuthi hawu kushuthi uma ukhonza uNkulunkulu ukhetha usuku nje oluthandayo. Buthi umkhonza ngalo bese liba isabatha lakho lelo. Ngoba sesifundile incwadi ukuthi uNkulunkulu ufuna isabatha. uNkulunkulu ufuna isabatha ningasebenzi imisebenzi ezinye incwadi siningabasi ngisho imlilo endlini zenu. Asifunde kodwa le ibalekile ngoba ilwenza mase utheyo lwakho kuyisabatha umsombuluko. Bese ke ikudisqualify khona lapha emsombulukweni. Futhi hayi mina lami isabatha ke liyisonto. Bisifika ikudisqualify khona lapho ukuthi cha isabatha lihamba nomthetho. Zikhona izinto ozenzayo, zikhona ongazenzi. Mase ukhethela umsombuluko wakho, wathi usuyisabatha lakho ke lo msombuluko, kufuna kucaca ukuthi uyisabatha ngempela yini incwadi ezosho. Exodus 35 kusukela verse 1 umyalelo wesabatha. Funa sihambe nawo. uMose wabutha yonke inkangano yabantwana bakwaIsrayeli wathi kuyo ilamazwi awayalile uJehova ukuba niwenze. Ilamazwi ayalile uJehova uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Uyena oyalile ukuthi lamazwi agcinwe. Hamba nawo. Izinsuku ezisithupha kosetshenzwa umsebenzi. Izinsuku zakhe ezisithupha eziwu6 kuyosebenza yonke imisebenzi eniyenzayo. Kepha ngosuku lwesikhombisa kuya kuba kini usuku olungcwele. Kodwa ngosuku luka7 kuyoba kini usuku olungcwele. Lube yisabatha lokuphumula likaJehova. Libe yisabatha lokwenzani lokuphumula likabani likaJehova. Bonke abenza umsebenzi ngalo bayabulawa. Bonke abantu abenza umsebenzi ngalo uthi uNkulunkulu kababulawe. Namhlanje uhulumeni ngeke ngoba masingababulala sizoboshwa. Anikubasa umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha. Bisikhuluma into engenziwa umuntu ke emhlabeni. Kusho iBhayibheli bantu abami ningixolele. Lithi ke akuyukubaswa ke emlilo endlini zenu ngesabatha. Akuyaqala inkanangana kwanzima ukukholwa manje. Itiye ngasalifuzanga. Ngithi kudlo kubandayo, futhi kumakhaza, futhi kunjani, kodwa ngithe thina siyakwenza lokho. Isizathu sokwenza ingoba lathi izulu, njengoba ngishilo leli gama ukuthi singamanazaretha kaNkulunkulu, azange sayiqamba lona. Kodwa kwasho izulu, lathi singamanazaretha alo. Manje kufanele noma yini nokubabayo nokumnandi makuvela kuleli izulu elathi esithe singamanazaretha alo sigcine. Siphoqwa yilokho abantwana bakholwa. Isuthi ke osekhetha umsombuluko emfundisi yamdisqualify lencwadi. Ngoba ngomsombuluko yakho ntoqisha umlilo. Othi namhlanje ngibasanga ngoba umsombuluko ngeke kwenzeke. Yisabatha kuphela. Ngeke kube khona inkinga ke lapho. Baye bethi abanye abantu ke abazi bona ukuthi isabatha linini. Ngoba ikwanjani ngifuna incwadi ezimbili ezizokhuluma le ndaba ziqondise kahle. Incwadi yokuqala engizoyifuna incwadi ethi ezosivezela uJesu wabethela ngosihlanu. Ngifuna leyo ncwadi ezoveza ukuthi wabethela kungolesihlanu. Bese siveze sifunde enye ethi lamakhosikazi ngosuku lokuqala lwesonto abe siyahamba ke. So ke aphumula phakathi nendawo la kolesihlanu nesabatha. Kwasi ngosuku lokuqala lwesonto ayisiyahamba eyapi ethuneni likaJesu. Ngifuna lizongani imise kanjalo ngoba izona ke fike zenza umehluko ukuthi mayithi umuntu isabatha lami linini bese edisqualify iBhayibheli.
aliphethe yena. Ifundeni bantwana. Ngicela ukuqala ngoGenesis 2. Awunani yahlehla. Ilungile ifundi. Wase kupheleliswa izulu nomhlaba kanye nombuthano wonke wakho wonke. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abayenzile. Waphumula ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe yonke abayenzile. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walingcweliswa ngokuba ngalolo suku waphumula emsebenzini yonke abeyidalile uNkulunkulu wayenza. Ibalekile incwadi efunda babami. Ngicela sihambe nawe uyifunde ngoba umthetho uyambona uNkulunkulu egcina umthetho. Bese abantu abadalile bese bengawugcina umthetho. Isono lencwadi mawuyilalela kahle. Ibeka icala kubantu abathi sidalwe uNkulunkulu, sidalwe uNkulunkulu, sidalwe uNkulunkulu, kodwa mangabe senza bese bengenzi. Bese bekhetho kwabo. Asihambe nayo babami. Khonto engifuna ukuyicacisa kakhulu kuyona. Wase kupheleliswa izulu nomhlaba. Lencwadi ke bantwana kwakusadalwa la. Lalingakabikho ibandla lami lamaNazaretha. Kwakungakabikho ibandla amabandla onke akhona. Kwakusadalwa nje kusakhiwa uNkulunkulu esadala. Ifundeke sisi. Nombuthano wakho wonke uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa. Waqeda uNkulunkulu kwenza yonke into ayenzayo. Waqeda ukudala, waqeda konke ngosuku lwesikhombisa. Imisebenzi yakhe abeyenzile. Yonke imisebenzi yakhe abeyenzile wayeseyiqeda. Waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke. Wayesephumula uNkulunkulu emsebenzini yakhe yonke. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa. Wase kulolu suku uNkulunkulu aphumule ngalo wayeselibusisa. Walingcwelisa. Lwabangcwele. Ngalolo suku waphumula emsebenzini yonke abeyidalile uNkulunkulu Waphumula wayenza. emsebenzini yonke abeyidalile eyenza. Niyayizwa leyo nto? uNkulunkulu esikhuluma ngayo. Sesingena kulezi ke engitheni imise kanjalo. Nihambe nami because angifuni uma bebuzwa izingane bethi bese bengakwazi ukuphendula kanti ke bebeze esikoleni isikole lesi. Ngokuka Luka 23 kuverse 50. Bheka kwakukhona indoda igama layo nguJosefa eyilungu lomphakathi. Indoda enhle nelungileyo. Yona yayingavumanga icebo nesenzo sabo eyase Arimathea umuzi wabaJuda eyayibheke umbuso kaNkulunkulu. Yona yaya kuPilato yacela isidumbu sika Jesu. Yasehlisa yasisonga ngendwangu Sihambisana kusukela lapho. Yona yaya kuPilato. Yona yaya kuPilato yacela isidumbu sika Jesu. Yahamba le ndoda ke iselengisiwe ke manje uJesu esiphambanweni yayisiyocela isidumbu sakhe. Yasehlisa yasonga ngendwangu Yasehlisa yasonga ngendwangu enhle. Yasibeka ithunela eliqoshiwe edwalweni. Yalibeka eqosheni ethunela eliqoshiwe edwaleni. Lapho ungakabekwa umuntu khona. La ungakaze kubekwe umuntu khona. Kwakulusuku lokulungiselela isabatha laselizoqala. Ngaleli langa ke kwakuusuku lokulungisa kulungiselwa isabatha. Laselizoqala isabatha. Abesifazane baya iphinde lapho kwakuusuku ngifuna nizwe kahle lento. Kwakulusuku lokulungiselela isabatha laselizoqala. Abesifazane abeza naye bavela eGalile balandela. Balibona ithuna nokumbela kwesidumbu sakhe. Base bebuyela emuva balungisa amakha namafutha kepha ngesabatha baphumula njengokomthetho. Ibambe lapho ungayivala. Niyayizwa ke lento abantwana. Lithi leli iBhayibheli lethu kwathi kungolesihlanu kuusuku lokulungiselela isabatha. Base beyahamba laba bantu bayethuneni lika Jesu. Babona leyanduna leyani yayilungile isilibekile yalivalela etsheni. Base behamba lapha isidumbu sibekwe khona bebuyile ekhaya. Base bephumula ngakusasa ngosuku olulandelayo njengesabatha. Base ngakafiki lapho. Ngifuna nizwe kahle lento. Ngoba ibalulekile. Ngoba abantu baye bethi isabatha lami linini. Abantu bomhlaba bayazi bonke ukuthi uJesu wabethelwa ngani ngolesihlanu. Yingakho kukhona imikhosi emikhulu namhlanje egoja umhlaba wonke okuthiwa uGood Friday. Niyayizwa leyo nto. uGood Friday uchaza ukuthi usuku lolu olukhulu kubantu bomhlaba abagubha ngalo lapho kwabethelwa khona ibani inkosi yabo angithi. So they call it a Good Friday. There's nothing wrong about that.
kodwa inkinga iqala mase bengawazi uFriday unini isabatha linini actually iqala sebengalazi isabatha linini sebewazi uGood Friday ukuthi unini bayawazi uGood Friday ukuthi uRihlanu lolu lethu ayinenibone ngoGood Friday nje ugcwala yonke indawo ngoba bayawazi uFriday okwabulawa ngayo indodana kodwa bazi ukuthi isabatha linini fundisa isho ukuthini leyo nto isho ukuhlubuka isho ukuthi cha siyazi ukuthi kwakungoLwesihlanu neBhayibheli likubhalile kahle ukuthi kwakulungiselwa isabatha nathi futhi siyawugcina lo mkhosi okubethelwa kaJesu ngoGood Friday siyawenza lo mkhosi kodwa sazi ukuthi isabatha lo la bese libanini uthi baphumula njani baphumula nini ayifunde lapho base bebuyela emuva balungisa amakha namafutha kepha ngesabatha baphumula njengokomthetho ngesabatha baphumula kade ngoLwesihlanu ebethelwa ngesabatha bavuka ngesonto ngosuku lokuqala lesonto sekwedlulisa abatha ifundeni kepha ngosuku lokuqala Mateyu 24 kusuka verse 1 kepha ngosuku lokuqala lweviki untwela ngezansi kade befumula ngesabatha ifunde santwela ezansi manje kuseni bafika ethuneni bephetha amakha abebewalungisile hawu bafika manje ethuneni ngosuku lokuqala lweviki santwela ezansi bafumana itshela iginqiwe ethuneni bafumana itshela iginqiwe ethuneni kuthe bengena basifumananga isidumbu senkosi uJesu ayikulungile bakwami ngicabanga ukuthi it makes sense bengifuna ukuchaza leyo ndawana leyo ngoba ibalulekile ngoba isikhathi sanamhlanje abantu bangama-fanatic ngamabomu uvela umuntu kanje angilazi mina isabatha linini elami isabatha ngomsombuluko kodwa into ibhalwe clear eBhayibhelini yabhalwa kahle ukuthi kwakunje kwasekwenzeka nje kwasekuba nje kodwa umuntu mase efuna ukuhlubuka uNkulunkulu esekhetho kwakhe wenze njalo ngisho ukuthi ke bantwana bami ke nginixoxela leyo ndaba ukuthi ke nisibona sihlangana ngaleli suku nje lwesabatha ngokuqala ngifunde incwadi ethi uNkulunkulu mhla edala izulu nomhlaba waphumula ngosuku lwesabatha so waligcina lolu suku izathu sokuqala sokugcina usuku lwesabatha yileso esesibili sokugcina usuku lwesabatha esekuthi uJesu ngesikhathi incwadi ngitheka Luka ithe wayehamba naye engene emathempelini ashumayele ngesabatha so sihamba lapho okuhamba khona uJesu okwesibili base bethu abanye siyadideka thina ukuthi isabatha linini manje lethu liSunday elami liMonday elami liThursday sase sifunda incwadi lapha khona uJesu khona ethi lapha khona uJesu ebethelwa ethi kwakuusuku lokulungiselela isabatha la selizoqala base wasebethelwa uJesu kwakuyinini ke lapho kwakungoLwesihlanu yingakho abazali bethu nokhokho bethu nomkhulu bethu bewazi ukuthi wabethelwa ngoLwesihlanu baze bagubhe umkhosi bethi it's a Good Friday ngoba siyazi kodwa ngosuku lwesabatha ke esengasekho uJesu lithi iBhayibheli ke baphumula labo mama sebelibonile ithuna base bevuka ngosuku lokuqala lwesonto kusantwele ezantsi ke sebeyobheka ithuna so iqondile abantwana bakholwa ngicabanga ukuthi icacile Amen ngoba kubalulekile ukuthi abantwana bebancane singabafundisi imizwa sibafundise inkolo Amen sekuhapha abantwana sekuphakameni sesifikele umfundisi wethu phakathi kwethu ngeke ngisagogoda sengizodedela lelo zwi uNkulunkulu lamphathise lona phakathi kwethu ebese sipha lona uyobe seze eyovala umkhosi wenkonzo yasekuseni ngiyabonga kakhulu